Nyana. Ma. Ma, what's up? Ma. Mama. Mama, hey. Mntana. Wasenjani? Alright? I had a bad dream, ma. Buba ngani mntana? Akusilutho. Okay, ukuyogeza lezi. Hamba geza. Uzoba late esikoleni. No, like, Skumbuzo says busy. I'm going to busy with my bag. I'll send phone, I'll send text, I'll send it next. Listen. Yazi. Kahle ingona nje ngilana. I'm so stressed. Ngihlangene, okay? Impilo yami nje upside down. Ngisho ukuthi ngithanda. Sathanda akho lutho utshintshile. Skumbuzo uthi impilo yakhe ihlang. Skumbuzo usakhumbula le time saqala uJoe wathini kimi? What if there's something bothering you? Uzongitshela Skumbuzo enawenzi lokho khona omusha nje empilweni yakho. Oleta. That is the problem. You always think about yourself. You're selfish. Yazi. Ngicela sikhulume after school. Mhlawumbe izoba sengingona. Skumbuzo ngiselfish. Ngiselfish Skumbuzo. Because I thought maybe you wanted to have sex with me or something. Yo, you know what I mean? Yeah. It's getting. Let me do this. Guess what? What? Mali, angazi ukuthi why uhlaliswa yini ngasisimo sis. Everything You 20 rand. Sisi, uzohlala zini? Uzochila. So fight way, my first series, Slayer, yes, yes. Maganda of Bege. Mfundo, mututuliin. Oluwa mapapa. Angafanda roon. Matutuhlala ngamfundo. Chome mosase na kesa ngafuna kusinga. Ngithule yaselubele kesa kubesinga. Ayishi yenze mihlolo ngani ishiki ngishadize mara sokuqeda imali ngani. So qeda imali ngani. Sina iboso yes outside yes. Yazimba first. Naba busy nje ngeke. Yabona umuntu awunawubuzo. Mangabe ngicela umtshelo wakho uzoshiya ngoba ngibhizi ngabazisa. Kufanele ngeke ngizoshiya. Kufanele sizifuna umfundo wakho. Umfundo wakho uzidown syndrome.
kwenza? Khuluma nani namhlanje wenza na? Aza abantwana bangahluphiyo so. Lani ngikhuluma zenze LO. Okay, so today we'll be looking at the challenges that are facing the youth of South Africa. Anyone who understands that topic that we are discussing today? Any hand from one of the students? Okay? I think the challenge that we're facing is to say the teachers have the audacity to date our students that are from the science. Yeah. I understand you. Anyone else? Buddy? Sam, I think the lessons issue seems to be trending. We should really iron this issue over this whole thing of an autumn lesson and the school is not working at all. That's a very interesting point from Balenji. Because every time we're seeing our places, they're taking advantage of kids from poor backgrounds. True. Yes. These people are taking advantage of kids from poor background. Yes. So as a class, what can we do to solve that situation? Anyone? I'll tell you from the guys. Thank you, sir. Some of us were so wild growing up, but we knew when and where to draw the line. For instance, we used to hide in corners with our parents. But parents have lost control over their kids, especially the kids who are called as parents. Some of the trends are not new, but our peers tend to make it fashionable to date themselves. Yeah. Thank you, sir. So I want all of us in pairs to write a short exercise pertaining to the topic above. Yes, sir. Okay. The verse, please. Share me. Yo. Unepeni wangu kusikasi nyama. Ngachi na mapene wangu. Kiwa, share. I kind of did, but it's just so tiring. I didn't get anything. But anyway, please wait for me. I'm too pressed. I want to go to the toilet. I was wondering, such a Please, madam. Yazi ngichomi uyagela ukujala amanyala enyawo ngempela. Yazi next time kwabela umfaka isicelo uthi kumhlanganisa ngebonda kancane athi kusangana ayikhohle igama same time.
yazi loya girl akangizi impela ucabanga ukuthi angiboni nje ukuthi une-huge crush on umfundo mara ngithukanga neze ngoba ngiyazi ukuthi umfundo wami hayi ngeke aze amthole Chomi, cabanga nje sebathi ushiye indoda nalento engena class. No ways. yabona nje kuthi akuhlanga Anyways, mngani wami. Enough about this girl having a crush on your boyfriend. Chomi, you didn't tell me about yesterday. Kwenzakaleni? hayi bomngane we just spent the day together nothing happened Hayi bo Chomi. awuzithandi indaba mngane wami well girl we kissed mngane yazi phela mina ukuthi ngidume ngani Yabona into ebengifuna ngamthatha umfundo isigamuthi ke akela ukuthi wenzeni mngane uvela umfukumeza my cry Chomi. cha mngane uvele nje wafika out Man, ngakutshela ungitshela ukuthi having sex with someone who combined with that person spiritually is not the right time to have sex yazi nje kungihayi cabanga sengifuna la angivalela phansi angeke Chomi. Angeke mngani wami. Lo muntu uzokubulelisa ngotswayo. Kumele ushiye lesithini. Yona ngiyabona. Sana. njani Ngingacabanga ukuthi uzobonana ngalesi sikhathi ufikile ekhaya kini. yo mfundo kumina ngilindile kokuphi Awuzide like that. Ngenza ama-assignment. Then after it do i-homework. Now uyazi umsebenzi wesikole omningi kanjani. okay ngumuntu baby Yazi sana. I just wanted to say thank you for making my day easier. Yes, sana. Yazi kuyintokozo ukuthi ngihawusile. Yazi kahle I'm the luckiest guy on earth ukuthi ngibe nawe nje. You know, my biggest wish to you ukuthi ngiwenze kube umuntu o-happy kulomhlaba. Sina sami ngakho ngithi asebenze kanzima esikoleni. Sikwazi ukuthi silungisele abantwana bethu nge-brighter future. Kahle sohlukaniswa ukufa sasa. Ngiyakuthanda sithando sami. Ish, yazi kuzomela ngiphuthume ngendlini. Yeah, yazi manje ngifuna endlini. I don't know why. Akulungile sona sami. Okay. Sohamba kahle. Okay, sithando sami. Ngikufuna. Dadewethu. Njani? Ngiyaphinda. Hayi cha nami ngiyaphinda. Hambe kanjani ufuna umsebenzi? Hayi umsebenzi awukho. Hawu. Ngihambe yonke indawo awukho umsebenzi yonke indawo kuthiwa awukho umsebenzi wakho umsebenzi bani nangisazi manje fanele ngenze njani. Yolunga dadewethu. Mina ngibona usizulu. Cha kolunga. Wona ihamba kanjani esikoleni? Dadewethu. Yazi bengithi ngizokutshela. Akho ke sizongitshela nini manje? Ukuthi namhlanje bengikhuluma noprincipal. Wayesengitshela ukuthi kusasa ngingeze esikoleni mangayiphethi imali yefees. Uyazi akazange afuna ukunginikeza ithuba lokuba ngichaze. Bese wathi nje ngizwe nomzali. Manje siyenze njani ke lena? Angazi bengicabanga ukuthi kusasa ngcono uhambe uyokhuluma naye. Angeke ngikwazi ukuyesikoleni nawe uyazi. Kanjani? Angithi uyabona ukuthi ngiyavuka ekseni ngihambe ngifuna umsebenzi. Manje isikhathi sokuya esikoleni ngizosithatha. Phuma mina uthi ngize njani dadewethu? Kwakhona ngizofika ngithini uprincipal? Uzama ukukhuluma naye sembe ukuthi maybe nga-understand ukuthi ngikwazi ukuthi ngifune. Nawe kuzomela iphume indoda uhamba ozama. Nawe uyabona ukuthi umama washiya singenalo ukuthi ubaba washiya singenalo ukuthi ekhaya. Okungcono ke mawukuthi uhlulwa lokho kuzomela uhambe ezikoleni zikahulumeni. Mhlawumbe izona ezokhona ukunceda. Dadewethu, unyaka uyaphela manje. Angeke ngizokwazi ukuthi ngicatch up esikoleni sikahulumeni. Mina ngizama ukukusiza lana. Manje uthi asenze njani? Angithi ngiyasho ukuthi ngcono uhambe ukhuluma naye uprincipal kusasa. Angeke ngize ngikwazi ukuyokhuluma noprincipal wakho. Ngiyaphuma ngihambe ngizama umsebenzi. Uyasibona kumanje uthi ugqoba ikalishi, uzodla ikalishi. Ikhomisa ukuthi ekhaya asinalutho. Manje mina ngenze njani? Hayi, ongcono uhambe kulabafana abalapha ekhoneni. Laba abawasha imoto bazokhona ukukunceda. Angeke ngize ngikwazi ukuthi ngikhophe ngapha nginama-assignment nginama-homework kumele ngiyenze. Ngapha ngiwashana nemoto. Manje mina fanele ngenze njani ke? Ngoba nami anginayo iplan, angazi nami fanele ukuthi senze njani. Ezinto kulungile. Besana uyeke nje ngizobona ukuthi ngize njani ngoba yikho into engisiza. Yini vele into ozoyibona vele. Mfundo ubuye.
Simama. Zobashaya kuphela kuyoqhubeka. What if angeke isebenze ke? Izosebenza. Uthemba kanjani? Themba Yazi kanjani ukuthi idila yakho izongisiza? izokusiza. Automotive is the best in the town. Itori mina ikhami yanga. Oh. Hi, Adu. I'm getting you. Yeah, so I'm here with my friend, the one that I told you about. Yeah, we are by this, I don't know, production building. I don't know it. Okay, so you'll be here. Okay, we'll wait for you. Thanks for being here. Yes, okay, just relax. Caesar, like, come on. Show me. I'm not ready to be a mother. You're not ready, but I'm here to solve your problem. Alexa, you don't understand. I'll understand you. If you're not understanding, Shoni, I care about you. Ngiyethela ku automatic ukuthi azosolve le mess le oyenzile. Ngiyethemba u-automatic. Trust me. Hello, sorry. Izu? They call now, yeah? Wait, give me 15 minutes. Okay, I'll get back to you. How far has it? Good. I hope you are calling me like this, you are calling me for money. You finished the stuff? That. People are complaining. Complaining about what? They The say crazy. The price is high, but the stuff is small. If I reduce the price, you know that you are not going to get paid. You must get your own quote. And besides, I'm selling the good stuff. This is the brown sugar, pure cocaine from Nigeria. You get what I'm saying? I'm trying. Yeah, people are complaining. So that means if you are giving me this amount of money, you mean that you didn't finish the stuff. You bring the whole amount when the stuff is finished, or else I will find another supplier. Is this where's the lady we're talking about that matter? How are you? Shoni. Don't be scared, I'm brother Odumodu. You okay? That's the matter of the belly. Okay. So how much are you willing to pay? I've got the stuff here. Take now. We'll pay. I'll bring the money. I'll give you a week. You bring 1.5. This one is pure, clean, no side effects. I'm rushing somewhere. 1.5. 1.5. Esibengekala nebona le drama leyenzakala ngasesicela. Antoni uyacela idrama Abantwana bayakhala manje. Hey guys, you won't believe what I've just saw. When you and not having sex in school toilets. Serious, see what I've just seen. Lento nawe. Serious. Kumba yimi himself. Unothanda ntwana bengitshayela dog. Usikhumba lo kade ngema namadiyasi. Ngitenda lento lo ngithatha. Yes. Amahlanganiso. Bamba le. No, I'm trying to help you guys. I will see you. Chontwana. Ayoroyela
Hayi wena. Hayi information lesinayo leso. Yabona. Hey, Oleta. Listen. I'm here to apologize about what happened. I'm sorry. Ngiyazi ukuthi lento engiyenzile ikuzwisa ubuhlungu. Kakhulu futhi. I'm even ashamed. Yazi cela ungithembe uma ngitshela ukuthi it was Nothando's idea. Bengafuni. Ngiyakuthanda Oleta. I love you. Soqedile ukukhuluma. Soqedile sikhumbuza umtshela amanga wakho. Sikhumbuza bengikuthanda. Ngizamile ukubonisa ngazo zonke indlela ukuthi ngiyakuthanda sikhumbuza but I wasn't good enough for you. Come on, Oleta. Still beyathaza ukungitshela ukuthi it was Nothando's idea sikhumbuza. Unathanda umuntu wakho first ukuthi uye toilet ulale naye toilet uye. No, Oleta. No, sikhumbuzo. Ungihlazile oqala bowazi ukuthi unothanda isitha sami and you still went ahead. Yazini, congenzela ifavor. Delete yonke into ekuhlanganisa nami. Come on, Oleta. Yakhuluma ungangibambi. Delete ithombe zami. Angisafuni ukukubona. Give up, sikhumbuzo. Oleta, listen, you can't just give up on us. Hello guys, Muru. Então, trava da mãe. Para que tentar, Ju? Só arranquei o zinho. Cara, chega pela rapa de minha, Ju. A unhada, Ju. A unhada, Ju. Então, dá-me, Ju. Show. Tá aí. Feito. Right now, I'm here about to come into this time. Please guys, speak English. I don't understand your language. So then, what I'm trying to ask is that, why are you in this country? Because you're supposed to be there in Zimbabwe. Oh, in Zimbabwe, there are too many beautiful places, like Mtare, Gokwe, and obviously great city of Zimbabwe, Harare. Faith, then and how it's such a door. What she's trying to say is that when you're not answering what she's asking you when Yes, I'm saying, what are you doing here in South Africa? Because you're supposed to be there in Zimbabwe. Where there are schools? There are schools in Zimbabwe. The only problem is there is no proper education, and we are facing too much economic crisis there in Zimbabwe. That's why you are found here. Keep on, Nabavi. No one to feel so, but color distinction. Now, I don't live in 117 into a fire joke. These are not. I'm going to just stay here. I'm not post here, but you're never find this here. Let's fight. Let's give a fight. Okay, Pop! Pop! But I kiss like manja. Pop!
Sewangani right ngokuthi njalo. Then ukuthi sithandane cabanga nawe mfethu la. Uzolunga anyway. Yeah. And then Marhanan hey. Almost 2K. That's easy. Look guy name. Very intelligent. Yes, because educated. Umuntu lo very yes. Very clever. Namanga umuntu clever. Ewenhlala ngakho. Ayithanda. Phela manje unjani? Maxa usuya principal le yakhe. Phela umngeni ngesinye isipele vele nga understand. Wena. Don't worry about me. Manje unjani leso sikole vele? Sizona vele uhambile wenzela lo ngasala esikoleni. Like after lento lesi sick I was just broken. Angazi ukuthi manje. Maye nawe ungashaya umdanyo la elona talent. Bengenzela nje labantu bokumbhala enhle. Bangiphaphela ngithi ngeke ngithule fana nawe. Hayibo, angeke ngithule ngabangiphaphela. Awumi kancane girl. Beka mina. Hayibo. Hayi. And now we are famous. Yo ntwana nale chini yakho le. Simhayi, shoulder nami. Pressure. Manje siyaphela manje. Bethu keep stress. Sosisana. Into yazo kuyazina. Yazi usikole kwenzaleni ngesithile. Singafana nabantu. Mina ngithanda manje ngithi mina nginamadimoni manje. Yini level? Hamba class. Abantu sule bathanda ukukhuluma. Ngesinye sona ngithanda. The one. What this play on? It's a candy. It's from Banda. It's a candy. It's come by. He also learned it. I see my one. Sean, don't look bad. Sana sana. Awubaleki sana sana. Ngingacabangeli sasela esikoleni. Ukuya. Ngiqale nje ngakhapha umnganami. And then I just came back ukuthi ngizobona umuntu wami. Sana sana. Azingabe ngikuthanda wena. Manje ngiyokuthi yazi nginomsebenzi omningi wesikole. Bengithi nje ngizokubona manje ngiqeda. So bese wangiphazamisa yazi. Yini manje? Yazi Marona baby yapora. Balenhle. Ungasho kanjani into efana naleyo? Awukazi ungikhiphe siye out. We are always busy studying. If not studying, we are busy reading novels. You know, some teenagers go out with their boyfriends, mara wena uhlezi njalo usencwadini. Mbaleki sana sana. Kungani kumele jahe izinto? Uyabona manje isikhathi sokuba focus on our studies. Nje uma siyazikhipha le mali sizikhipha ngayo kuyonethu. Base yabazali bethu abasebenzela kanzima. Hayi mfowethu. Yena wrong ukuphuza mfethu. Mbalenhle. Ayikho into wrong ukuphuza. Ukuthi nje mina angisiboni isidingo sokuthi ngiphuze ngisangena isikole. Ngoba lokho kuzongiphazamisa efundweni zami. Plus nje yabona zonke lengane ephuza sangena isikole zingobhala. Kahle kahle nje ziyisilimi. Uba bayazi into abayiphuzelayo. Yebo Mbalenhle. If you come to school for two things, you'll end up getting the third one. Uchaza ukuthini? Mbalenhle. Into engichaza ukuyisho ukuthi if you come to school for two things,
like ukujola nokuphuza. Ugcina uthola nengane. Noma usifuna ufana noDineo. Onabantwana abayi-2 with 2 different fathers. Uhlezi njalo elinde imali egrant la esikoleni. Shithi wena awunandaba nami ne? Mbalenhle. No sana sana. Lalela. Mina nje into ebengizama ukuyisho ukuthi let's focus on our studies okwamanje sifuna sami. Ezinye izinto zolandela. Yabona like of course after matric. After matric? After matric, it should be varsity. After varsity, it should be work. Shithi wena ngeke nje usosithola isikhathi sami. Mbalenhle. Lalela sana. No, nawe lalela buti. Be man enough, yes. Ngoba mina ngizokushiya. Lalela Mbalenhle. Ngiyacela thina sami. Ngiyazokwazi ukuthi ungishiye mina. Mina nje into ebengizama ukuyisho ukuthi asifocus efundweni. It's over. Ungizwa kahle? Ngithe it's over. Ha, Mbalenhle sana sana. Ngiyakuzokwazi ukuthi ungishiye. Ngiqeda nokupropose. Oh, you proposed. Yayibona la? Yayibona le ring okhuluma ngayo? Go to hell wena. Mbalenhle. Mbalenhle. Fundo ngibone uMbalenhle aphuma kwatile angazi mhlambe kunenkinga. Oh, akutha vele uMbalenhle vele yena angayiphathile kahle. Yabo. And into engizama ukuyisho lana ukuthi mhlawumbe mina nawe yabo singayizama lento. And plus ngama prefect. So I think you know. Ezingilalela la. Untried kabi man. Yes. Kodwa Hey, untried me. how Fundo. Yes. Bathi into abayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Yona sala. Bewa yini la? Kanti abangani bakho osikhosana nani principal inyana yamasiko abakutshelanga ukuthi yimini esengiphethe la. Futhi ke ngishitshe yonke le nonsense yele yamashede amhlophe. Angifuni ishede elimhlophe mina la esikoleni sami. Ngifuna amashede amnyama. Ngifuna amashede abrown. Sigqoke impahla zethu ebolonto. Singene la. Siphule yonke lemithetho le efake principal yethu. Uma kwenzi lokho mfana ngithi ngizokushampana ngithi uchitheke njengamanzi ungabusabona ukuthi ushayile. Hayi Papa, ngiyacela manje, ngiyacela. Kwahlahle mina bengizama ukustart ngoba ngine-exam. Yazi asakwazi ukuphila kahle esikele lento abasokuthola uhlezi ustada. Abantu basicekela phansi bathina siyithipha. Ekhe kuyi impatha mfana. Ndiyaba ngicela utshelele njalo ukuthi awuthi ngimkhumbuze lamasiko akho lawa yenza anginyanyisa. Uyakhumbula ukuthi wena nabangani bakho nathatha intwana yami uFreeza nayivayisa kuprincipal. Principal umshaka buhlungu. Uyakhumbula? Yaza ngikhona. Freeza njaya. Ngiyacabanga sesiphelile isikhathi sethu.
Sokumele ngabe seyiqalile lenkonzo yobhabhatiso. Steve, awuhambula ibhakede lamanzi etoilet. Ngoyikhohle ikhali zethu just in case ibhali isiqinile. Steve, man, ukusebenza wena man. Ngizomhlanganisa. Yazi. Isibani. Lento nje isimple. Wena nje yeka le nonsense yakho. Yeke nje le nonsense leyo. Yeke nje ujoyina. Hey. Ngiyakhuza ngithi yeke le yakho le yofunda incwadi njalo nje. Lalela lapha. Yeka joyina mina noFreeza noSteve. Sikufake into engizokufundisa nje ubugebengu, ntshontshe imali, sitshontshe amafoni. Ngoba lento ngizinikeze. Unini la esikoleni mana uthola index. Badlala ngawo abantu. Isikole it's a waste of time. Nayi kwashinka. Uyasijoyina noma cha? Ngijoyine mina. Azini wena kawa. Ife kuwena ngizozenzela ifavor ntwana. Ugcwale ngoqobo once and for all. Kwenzela ukuthi uphile kahle Steve. Otherwise ntwana. Base-HIV kawa. Yabona mhlanje. Ubambe lingasho. Yakithi ngithini? Ngoba malishona. Lishona nawe. Futhi abazali bakho bayokhala zome. Umphefumulo sohlukane nenyama. Freeza, hola ka. Mthathe sifanye.
card.
akhumbula ngenkathi sajula ikwenzela ifevu ukuthi mina nawe wathatha i-textbook lakho wathi uzongibhadala ifundo lakho ayithola imali encane nakuphi Parece mama. Acá en chat. La majimba wena man. Senamanga. Okay, ngiyabuzwa. Nakukhumbula ngenkathi wena sajola. Wathi wena bonke laba bantu abaphuza. Go back. Go back. Super tiri. Yona saluthi ubani upare wena. Yona sathi phansi manje. Saluthi phansi wena man. Yisona Yona phansi wena man. Yisona ekuthanda ihot. Wena sona ekuthanda ihot. Yeba. Yeba hot. Right. Yona sona gijima hot. Gijima hot. Ngilumandela sisuhlezi ngiyacela ngilinde imali la mazi ukuthi ukuphi and manje ngulindile yazi senze ngibalethi ngicela ukukhulumela noboss umtshela ukuthi ngiyeza manje ngizofika ngasikudala. Alright ngani ngiyabonga. Hello? Ukuphi wena? Kade ngikulindile la ukuphi? Ulele kuphi zona? Hawu maye. Yehlisa umoya. Ngise kwaba Miranda ma bethe ngimsize ngemethi. Kwenze ukuthi siqede late. Galala kubo. Yeka ungenza isilima wengane. Nikeza uMiranda ifone. Ma. Hayi. Yawe. Spa. Wenzani? Yabo ano, spa. Yabona nje njengomama wami sefona manje. Ngisongena enkingeni. Relax. Fasi bond. Uma wakho ngizomshasha imgoqo. Ngezwe. Choni kade ngifunana nawe esikoleni ngizengatshela usibongile ukuthi la ngishiyeleni. Yo, qakela ubani uthole 39 out of 100 ku mathematics for the first time in my life, Chom. Like I'm so excited. Mbali. Is everything okay? Okay, it's right. Nothing is fine. I can see through your eyes. Chom, anxious but you can talk to me. Khuluma nami kwenzakalani? It's not something which is ngine confusion. Confusion? What confusion?
Ayazi ngane. Something weird. I missed my period. I think I'm pregnant. You are pregnant? I think so. Kanjani Chomi? Yazi angazi ngempela. And uma wami is very strict. Ayengeza lento ngani uzongixosha ekhaya. How? When I'm not you guys didn't use protection. Yes. How? Angazi ngani. Angazi ngempela. Chomi, I made sure with Mina no freedom. We use protection. What were you thinking? I was too drunk, Mngani. No, Chomi, you know better than this. Okay. If ever you're pregnant, what are you planning to do? There's nothing I can do. I have to keep the baby. Keep the what? Siyasangana la ikhanda. Uyazizwa ukuthi uthini? Masuka la. Kumele siyothatha pregnant test. And if ever you're pregnant, kuzomela ukhushulele ngane. Ngenzeni? Ukhushulele ngane. Hayibo ngane. Ngeke ngikwazi ukuyenza lento. Never. Hawu. Uzohlulwa yini? Chomi, if you keep this baby, think of your future. Think of your dreams. Think of what you want to achieve. Everything will just vanish into thin air. Why cabanga lento le before? Ngane. You know very well ukuthi ingane it's a blessing. A blessing. Akusiyona blessing then. You mistake. This is not the right time, Mbali. Kazi ubucabangani. Usiphayeni ukuthi umtshelile. Cha. Ulindeni. What are you waiting for? Ngiyasaba ngane. Uyasaba. Uyamazi ukuthi usiphawu njani. Hayibo girl. Alingathi nibhizi ema-toilet ubusaba. Ungasabi ngisho. Bekumnandi. Hamba samthethe pregnant test. Sasuka lapho siyotshela usiphawu. Saba. Yazi mngane. Ngiyakukhumbula nje ngeenkathi. Uthando lusavutha. Mina noSipha ayibeka umnandi impela. Kodwa ke manje mngane, yazi akafuni nje ukubona lapha enginyathele khona. If only I knew. Ngayiqhubekela nje ngiyijolela nomuntu wami, uMr Intelligent. Chomi, mhlawumbe wona ungcono yazi. Mina ever since uFreedom washaya izinto, asikhulumisani, akafuni ngisho nokungibona. Mngani mina angeke ngikwazi ukuthi ngiyofika lapha. Ngizokulinda la. Nami ngeke ngikwazi ukufika lapho. I can't face him right now. Chomi, awuna choice. You have to do this. Komele ukuthi umtshele ukuthi uphethe ingane yakhe. Ngiyakuzwa mngani. Ube right mngani wami. Ngizoba right. Yewe, ubekwa yini la endaweni yethu yokudlala amadala? Uyazi kahle wena ukuthi ngakutshela ngathi ungalibeki. Yebo sima. Ungibuza ukuthi ngibekwa yini lana? Bongangikhumbuli. Cha, ngakukhumbula. Fine. I'm pregnant. Eh? I am pregnant. Yawani. Foko. Engithi foko wena man. Ngazongitshela lamasimba ngitshela. Usuke kude le uzongitshela le nonsense ongitshela yona. Ngamasimba namhlanje. Ngamasimba la ngitshela wona. Uyazi kahle ukuthi wena before uthandana nami, bowuthandana nomfundi. Sozotshela mina ukuthi ukhulela isisami. Umfundi ungena lapha. Uyangena umfundi, angithi uyena ubaba wengane. Cha bodi. Baba engane uwena. Ngoba mina angikhumbuli nje ngihlana nomfundo ngokocansi. Wena yazini, ngicabanga ukuthi wena ushaya nje iconfusion. Kuzomela ukuthi uhambe ubuyele kini uhambe uyicabangisisa kahle lento. Ube sure ukuthi ubani baba engane. Ngoba mina anginayo inzalo star. Ukwazi kanjani ukuthi wena una inzalo? Wonke amantombazane senye ngahlangana nawo ngocansi. Akekho ngisho noyedwa uyangitshela ukuthi ukhulela isisami. Onisho kangakanani ukuthi yimini ubaba wengane?
I'm 100% sure. Yazi lento isimple ngayo Mbalele. Yabona namhlanje ngokuthatha ngihambe nawe le la ngihlala khona. Ngiyotshela abazali bami ukuthi sokhulele isisa. Ngiyazi ukuthi uma wami uzojabula impela. Ubaba wami uzovela ashone ekamereni lakhe. Makabuye eqhamuke ephethe imvubu. Akubhaqabule strong bese ngiyakuhleka ke. Angithi yona into oyifunayo. Siphamandla. Can't you be serious once in your life? Wena, yazini. Kanti awubona ukuthi mina ngiserious. Ilokuthi nje mina angikho ready ukuthi ngibe ubaba wengane leyo oyiphethe. Wena mawubona ngasathi lento izoba umthwalo, waye ungashona esibhedlela once uyenze abortion. Angizwanga abortion. If I die while doing abortion, uzothina abazalini bami? Ayikho into engizoyisho abazalini bakho ngoba uzobe ungasekho emhlabeni. Ngiyathemba nabazo understand. Bazo understand. Sure. Siphamandla. Do you know ukuthi ingane is a blessing from God wena? Kusho bani? Akekho umuntu angakwazi lokho. Hayi cha mina ngikwazi lokho ntombazana. Ngiqala nje ukuzwa ngawo namhlanje. Fine. Let me tell you something that you don't know. Sure, Maria. Abortion won't make me pregnant, but it will make me to be a mother of a dead baby. Yawena. Yazini. Ngizongihlonyisa wena. Usuke kude la uzokhuluma le nonsense yakho ekhuluma yazini. Ngicela ukuthi uchief la usuke uhambe la. Angindawo. Nambalendle. Ngiyenza ukuthi ngikushaya ngempama wena. Ngiyenza ukuthi ngikushaya ngempama. Yawena. Yazini, ngicela ukuthi uhambe. Angindawo. Ngeke, angindawo. Thaki. Ngane ngizoyiqina wena Sipha. Uthanda ungathandi. Yes, umpopo. 100. 50 cents. Let's 10 pop. Wasala. Yeah, almost gonna push up. 10 for 6. 10 for 6. Ifile. Don't want imali. 10 for 6. Yeah. Pinda. 10 pop. 10 crap acha. 10 crap. 10 set. Setiwe 30. Chaikanda. Shaya pana sha ngasiposhe isikhathi ndoda style matayisini. Oye kumuntu ethatha imali la. Isibali relax. Awubona ukuthi labantu laba mani basicuphile labantu. Edlanga show mfethu bamba kanje noXman yabo. Qeda lapho mfethu nami ngizogcina esadini lami ngithola. Ayizo no. Beka. Yabo into esizoyenza la siyabhaya la shaya ngathi le siyadlala sala amadayisi mayi imali siyibhaya la baya khiphe imshisi sigcwale bona sithathe imali sifake wala asimashini Awuta wena let's move.
Spamanda, please. Spamanda, ungayenzi lento, please. Ungasibulali, Spamanda. Please. Please, ngiyakucela, Spamanda. Ngiyakucela, Spamanda. Yenzela lento for ingane yethu, please. Ngiyakucela. Please. Ngiyakucela. Ngiyakucela. Norongibambo wena mani. Please. Ngiyakucela, Spamanda. Don't kill yourself. Killing yourself is not the solution, Spamanda. Instead, kuzodala inhlungu kimi kanye nomndeni wakho. Please, ngiyakucela, I'm begging you, please. Ungazibulali, Spamanda, ngiyakucela. Ngiyakucela. Think about our child. Ngiyakucela. Wayihluphi imbaleki. Ngoba lo wangizokusiza. Into kumele ukuthi uyenze. Kumele ukuthi unakekele ingane yakho. No, Spamanda, no. Someone. No, Spamanda, please. Ngiyakucela, sithando sami, ngiyakucela, please. Don't kill yourself. Asisekho isidingo sokuthi Ngiyakumamela, Spamanda. Ngiyakucela. impintshami yami seyihabile. Listen to me. Ngoba ngisasibona isidingo sokuthi Ngiyakucela, Spamanda. Udokwa Mbali. Uzohlala isikhathi ngikabuya. Mbali. Ukahle Mbali? Ngi-right, ma. Are you sure? Okay. Ngizengelani yini na? Okay. Gena. Samba. Khona Mbali. Kade ngimfonela kayi bamfona. Abakufundisa ngangeni ukuthi udlala phansi ngifike emzini. Sorry mawethu. Ngidlala phansi umbala akekho. Akekho Mbali. Okay, akasho ukuthi uyapi. Ngithe akekho umbali. Okay, shisho ngakho. Dino ayinamthetho. Hello? Hawu, Mbali kade ngikufonela ubungayibambi ngani ifoni? Kade ngilele. Hawu, Chomi. Wengathi ivoice yakho ichangeile namhlanje? Hayi, maybe wenziwa ukuthi bengilele. Oh, ubusumtshelile uma wakho ukuthi upregnant?
Hello. Hello. Yona mali. Hayibo ma, ukhulelwe. Ngiyakhulelwe. Ukhulelwe mali. Uyithatha kubulento mama. I'm not pregnant. How? Yini le? Yinja. Yinja le. Yinja le. Yazini wena mbali. Uthatha yonke imithwadlana yakho. Uphuma uphele la endlini ngihlala nomama la mina. Ngihlala nomama la endlini yami. Emva kwayo yonke into engikwenza yona. Yindlela ukubanga ngayo yona le. Uhambe la pum pale la kwami. Njani kanti ngani? Mama yeke. Sabana sisi. Yebo sizinjani? Ngiyaphila. Mana ngathi msapho ku2 rand ma. Okay. Okay wena. Phone. Sanga ama chips. Hayi, ngiyafuna. Ngiyabonga. Yeah. Fundo. Hawu. Mbalendle. Wow. Long time. Long time indeed. Kade yagcinana. Back then esikoleni. Yebo mfundo. What happened? Cause like manje abangani bakho bengitshela ukuthi you transferred. Kahle I didn't transfer. Oh. I felt pregnant isisi sika. So I had to drop out of school. I sent imoto yakho. Hawu cha ngiyabonga nje ukuzama ukuzama. Ayikho. I heard that you passed your matric with flying colors. Yes, indeed. I did pass with flying colors. Then after I went to varsity because I had applied for many bursaries. Ngase ngiyathola ke la mabhazana ngisesikoleni futhi baphinda futhi nabangizama ukuthi bengise esikoleni akwazi ukuthi ngevarsity. I'm doing my second year this year. Ngempela? Yeah. Ngikhuluma nje ngisebusinessini nodadewethu la lo mbona la with my girlfriend. It's unfortunate ukuthi azange akwazi ukuthi ebe khona la. Ngiyakubongela futhi. Cha, khuleka. And ngabe uyena ingane kaSipho? Yeah, man. Wow, such a lovely princess. Ngiyabonga.
Cha, hayi, ngiyajabula ukubona Mbaleni. Nami ngiyajabula impela. Ngiyajabula ukubona, yazi ngiyafisa empeleni nje ukuthi singahlala phansi sixoxa. Kade sagcinana. Hayi kade sagcinana impela. As you can see nje nami ngirun business. Yona impela is-slow. Cha kuzolo. Niyami business nje sometimes ngokuba slow ungene nje imali encane ungena kuma 50,000 so like yeah I'm just trying yabo but then akuzolo khona uNkulunkulu. Hayi kulungile mfundi. Cha kulungile Mbaleni asiphinde sibonana. Yeah Mbaleni ngaphambi kokuba ngikhohle bengathanda ukuthi ngicela ubambelana please uthi ukuthengela ingane something yokudla please. Ngiyabonga bhuti. Cha khuleka. Ngiyabonga. Inkosi kubusise. Ngiyabonga. Cha khuleka impela nje hayi. Khuleka. Hayi bose uyahamba kahle ke Mbaleni. Hayi nani nikhambe kahle. Okay sisi. I admired so much. I admired material stuff. I thought I was hip and happening. I thought I knew. What does it mean? Mbaleni. Hey. But I didn't know. So now, how do I go back and correct the mistakes that I made in the past? How do I face the consequences of the wrong decisions and choices that I made in the past? If only I knew.